Mozi wase South Africa. Isifundazwe iKwaZulu KZN kanti idistrict iZululand masipala iKwaNongoma sikukathi 3 Sikhuthwane sesikhuthwane angenza ukuthi kukwamandlakazi kusho ukuthi la kwamandlakazi kwamandlakazi sinakho ukuthi kade sikhona sokwenza umsebenzi wakhona ngale emjovweni kanti sasibuya ngale kwamenye amanzi uzokhumbula muzo wase South Africa ukuthi uNongoma ngazi ukuthi sesakhe khona isitolo neThilo akukhona ukuthi sakhe isitolo neThilo kodwa izingxaki izinkinga ezikhona kweNongoma ezisenza ukuthi silokho sibuya njalo singabuyi ngoba mhlambe siyithandela sibuyiswa izona siqale kwakuMarch kwakuFebruary March salapho kwaminya amanzi kwakunokubezwe ingane eziwu5 lolo daba lolo ingane eyayindala yayino12 ingane eyincane yayino2 sekuphela isikhathi eside udaba lungenzeki kahle kanti indaba futhi semndenini kodwa umndeni kwangasiwo ocindezelayo kwaukuthi emaphoyiseni kube khona ubudedewengwana okubube khona sadlula ke lapho saya lapha emjovweni lapha emjovweni bekumama okhubazekile wanokubezwa enokubezwa umuntu osondelene nensizwa yakhona usho ukuthi wayekade eyibone kahle into ukuthi okay uzokwazi ngenela aphume la eduze kwakhona saya komunye umuzi umama wakhona ethi khala ngokuthi uyanokubezeka imihla nemihla kodwa abantu abahlala phezulu kodaba umyeni wakhe uhlala phezulu udaba nomndeni wonke uhlale phezulu kodaba agcine lo mama engalitholanga usizo saya komunye umuzi khona lapha ngasemjovweni masifika khona ingane yakhona yanokubezeka incane ayangalithola usizo kwatholakala ukuthi besikhathi esihambe kakhulu udaba lisalandeleki kodwa yona isasele nemnjunju isasele nezilonda ngoba lento yokunokubezeka kwabantu ayigcine nje ngokuthi izonokubezeka kodwa kusala izilonda namhlanje silanake la kuKwaDlamini la ekhaya udaba lonke sizolishiya phutwa la ekhaya uzosithathela nje lona lonke ezenalo lonke ukuthi nakhona udaba oludalifane kunodade la ekhaya wanokubezeka usephindeke isibili uzosiqala emuva ukuthi ngesikhathi enokubezeka okokuqala kwenzekani lolo daba lwaphelelaphi lwabikwa emaphoyiseni kwenzakala ini ikhona icase number ayikho icase number yini eyenzeka bese ezotshela lolo ke manje ukuthi usephindiwe futhi sekuphindekile futhi wanokubezeka kanti uphinde okwenza kube cayi kakhulu udadewethu ukhubazekile into zakhe nazo siyacindezeleka kakhulu ngoba vele akakwazi ukuyimela ayikhulumele ayithathele istand ukuthi lento uzoyilwela kuze kube sekugcineni kodwa ke ubhutwa la ekhaya uthe ngeke kwenzeke angeke azathuli uzosithatha sibeke mfowethu noma ungasinikanga amagama akho aphelele sesiyazi ukuthi la ekhaya njengamanje uwena okhona awusithathe ubani la ekhaya ngongakanani la ekhaya nibangaki osisi bangaki ubhuti bangaki umndeni nje wonke uthini ungakanani ngiyabingelela la ekhaya kwaDlamini njengoba usushilo ekhaya la ekhaya kumama omama la ekhaya bathathu khona umama omdala umama Ngomezulu kube khona umama ozala mina uMagumbi kube khona umama omncane uMaqwabe ikhaya ke belilonke umama omncane usephumile ade lapha ngezansi usakhe khona lapha futhi endaweni kumama ke besiwu 11 mangaphosisi sebabhubhaka abaningi sesisele ke siba u4 mangaphosisi o5 imina khona umfowethu omdala oseThekwini beyimina kube umfowethu omunye ohamba wheelchair akekho ke kodwa njengamanje kube udadewethu lo bese kuba udadewethu futhi okhona la naye ukhubazekile futhi udadewethu ke nangu lo okwehlekile isimo ngo 2018 uma ngaphosisi kwakuyiyo lenyanga
cishe kwakumhla ka-25 mangaphosisi August. Yes. Umama wayengekho kwakunomshado emndenini le kungekho nje umuntu la ekhaya. Wanikezwa umuntu. Yes. Kwafika isikhathi sokuthi wathatha umuntu lo waboshwa. Yes. Uma eboshwa sakhile ke umndeni abakhona abafowethu abanye bangale akekho umuntu oyesala ekhaya uzobabaza njengokuthi awu siswisehlo kwehleli isehlo la ekhaya akwazi kufike umuntu kwaba ukuthi indaba nje yethu la ekhaya. Yes. Nenduna yendawo ngoba phela uma kwenzeka into nje la njoba indawo engaka nenduna iyazi akwangafika umuntu waboshwa ke lo muntu kwakuphela insukwane seboshiwe umfowethu ke lo osinaye ngale eThekwini wase ngithinta ethi umfowethu kunodaba la nokubeza kukaSisi lekhaya basicela lekhaya ukuthi ake sifike ngithi nesicelwa ubani uthi ke khona umfowethu omunye ozala umamkhulu ngathi ke nenduna nabo labo bantu abaqondene nalowa muntu lo bathi kasokhuluma basezihlobo ngathi ke mina hayi ngeke ngikwazi mina ukufika lapho ngibe khona ngikhulume lokho ngesizathu sokuthi abafika ngoqala kuzobabaza umkhuba abakwazi ukufika sesizokhuluma lolo daba lisemaphoyiseni ngakho kwaliyeka lemaphoyiseni angaze ngilikhulume unkosikazi ke nangu lapha oyena ngimthumile ukuthi akawuvula icala ehambe noSisi elandela iprocess yonke kwesibhedlela kwakhe kwaza kuba ukuthi uyagcina hayi ke kwaqhubeka ngaleyo ndlela weza umfowethu la ngingekho ngezwe ukuthi bafikile ngempela nenduna bethi ke cha akukhulunywe njengomndeni. Yes. Wabuya umfowethu ngambuza ukuthi ke bafikile wathi bafikile bebezothi takhulunywe njengomndeni wasuthini wena noma ngaphumanga leshoshalazi into wathini kodwa ngase ngithi mina mfowethu njoba ngangishilo leyo nto le angifuni ukuyizwa into yalabo bantu ngoba bazosicindezela ngakho ke futhi engikutshela khona ukuthi ngicela uhlukane nalabo bantu ngenxa ukuthi laba bantu basihlanganyela nokufa. Yes. Alright. Udaba lavela laphela nje. Phele kanjani? Akaze nibizwe. Asikaze sibizwe asikaze mhlawumbe kwaba kanye. Mhlawumbe ngathi uyalandeleka. Akange lacisha nje. Ngasikhatheni kubezekile walithola ithuba lokuthi ekwadokotela esibhedlela confirm yonke into. Yes. Umafika ama social worker aniluleka ngokomqondo. Ama social worker afikanga. Kwagcina nje eyeyena esibhedlela. Yes. Eyoqinisekisa ukuthi unukubezile. Kwaqinisekiswa. Okay. Waphinde futhi waya kwavula icala. Yes. Noma ngase khosho case number kodwa yaloso sikhathi kodwa nje waya yavulwa. Right. Kwahamba isikhathi sekuthi ke ngolesibili oluphelile. Lo lesuka kucishe umhla ka15 uma ngaphosisi. Around 4:30 umfowethu futhi loya ongale uyangifonela nje uyangibikela ukuthi hayi futhi kunesimo esithile engithi angikubikele sona esesenzeke futhi lekhaya kusisi. Yes. Hayi bese ke ngizama ke network ayikho kahle lapha ngithi kuzama uthola umama ngamtholi umama azabuyele kumina ilanga lilandelana kwangolesithathu around 2:15 ngiphuma nje etohweni nami uyangilandisa ukuthi akunodaba olukanje bese ngithi ke mina yini mama niyenzile maqondana naye uSisi athi mama ayasenza ngalutho uthi ke mbuze umbuzo wami animisanga esibhedlela athi mama simsanga hawu mama niye kanjani imisa esibhedlela na ngoba phela umuntu uma suye enokubeziwe isesibhedlela nibizile amaphoyisa cha swabizayo hayi mama khona iphutha ngathi lezile lapho. Yes. Niyekeleni athi mama yasuthi ngicabanganga hawu kodwa mama kwazi ngicabanga phela sikuyenzeka kusisi nani khona niyazi ukuthi kulandelwa ini kanjani. Right ke ngase ngithi ke mina kusho ukuthi into engizoyenza mina ngoba kukhomba ukuthi ikhaya lihlangene nalento ngizobiza amaphoyisa mina ese la ngabiza amaphoyisa mina same time nje ngaleso sikhathi ngabiza amaphoyisa mangu wathinta pho singolesithathu. Yes. Iphoyisa ngamthola lapho iphoyisa la kaKhumalo kwaNongoma ngilichazele nodaba kanje sengibona sengathi sedlulele lesikhathi yini engangisiza. Yes. I-advise ke from bona njengamaphoyisa ukuthi mhlawumbe bazongilekelela kusho ukuthi ngesikhathi
ethi ke no into esizoyenza ukuthi ufuna kuye amaphoyisa khona yes athathwa isibhedlela vula icala bese ngithi mina akakhoni ukukhuluma kahle ngoba ukhubazekile yes bese ethi ke pho ubani ozommela ngithi mina cha bakhona ekhaya athi ke ngoba bengezange uzovula icala ukuthi bazokwazi ukuthi mina cha bazokwazi athi ke ngcono ukuthi kuze kufike mina mhlawumbe mina ngithola ithuba ngisithi mina cha insuku ziyaqhubeka angifuni ukuqhubeka icunga lodaba ngakho ke mina ngikwazi ukuze kufike lapho wena hambani yeli uma khona inkinga eninayo sengizosuka ke mina la ngihlela indlela ukuthi ngise lapho yes okay ke wasethi oh ntambama wasethi kuzongena ishift elandelayo athumele yona la yes ize la kwase kuntambama around 5 okay abangafika labantu ebusuku lesithathu kwaba ngosuku olulandelayo lesine ekseni bangafiki kwakungo cishe ngo 11 kanje kuya ku 12 afone usisi same sisi lo osebenza ePoison okwakhumalo lapha ePoison kwaNongoma wathi sesesiphambanweni konje uthe kuphi ekhaya athi mina ngamyalela hayi ngithe kusendaweni ethile kanje nje ngizohamba endaweni kanje wathi oh ubani wasekhaya abamazi ngathi mina hayi uma nifika nje noma nihambe nibuze kwadlamini nje wodwa umsuku kwadlamini bahlala khona ibhasi egcineni nje kwendawo yes khona umfana wakithi uthiwa uthola inhlanhla noma umjondolo uhamba wheelchair bayamazi wayahamba kakhulu nibuze kubo wakhe bazoniyalela akekho umuntu ongazi noma la kusonto khona hayi ke ngempela bahambe baze bafike ke mabefika la kusho ukuthi bamthathe kusisi nomshana lo bahambe ke naye besibhedlela nakwaNongoma ngazi ke umshana ubo wayikhona ngambuzile osethi baye esibhedlela wavulwa kwicala case number ngikhona yes eqondene nalokho kwase kuba ukuthi ke kwathi later ngalelo la cishe kwakuyoshawa 8 ebusuku ngafonelwa ke ngomunye wathi uqondene nabakhubazekile angazi noma uyiphoyisa noma uyini kodwa uqondene nabakhubazekile ethi ke kimi yindaba ngithi usisa akakwazi ukuhamba ngathi ke mina mfowethu angiyazi into enjalo mina ngisho ngithi akakwazi ukuhamba mina ngithe ukhubazekile ngokomqondo yes yingakho engeke ikwazi ukuvula icala noma ukukhuluma icala bazommela ekhaya bakhona basekhaya nababonile kwenzeka leso simo yes bakhona babonile yes okay sa agiwisha ke kakhulu nalo esasikhuluma naye ngase ngithi mina hayi noma ngingathandi phela uqhubeka nodaba ngaliyeka mina ngizoya kwaba ngaphezulu kwenu yes kwaba ukuthi ke sigcine siyatholana hayi satholana ke sagcina ke sizwana ke kwaba ukuthi ke vele ke udaba lukanjalo okay kwase kuthi ngolesihlanu ngase ngiyachecka mina ngithi mina ngafonela yena lo kade ngikhuluma naye obuthelisi ngathi ke mina ilokhuzana ubani umphenyi wecala sengifuna ukuchuma nompheni wecala ngoba sengiswe umama lekhaya uthi ulindile sezidi insuku yes ngibona engafika imuntu yes sifuna nosingaki ngifuna ngomsombuluko sekudlula weekend ngithi mina umama ulindile phela umphenyi wecala ubani athi ke hayi hambani kwi-case kulo ovula icala ikhona lapho kubhaliwe kwi-case number kwi-message kulo ovula icala ukuthi ubani ngithi ke mina hayi kulungile ngoba ngibona izinsuku sezizini yingakho ke ngaze ngathatha isinqumo sokuthi oh kusho ukuthi lento isibuyela kule yanto eyenzeka nakuqala okay lolu daba uma ngithinta abanye ngibona ukuthi luyasinda ngase ngithi kangikuthinti nawe Msweli uthi mhlawumbe ungenelele mhlawumbe ngamagalelo akho mhlawumbe ngalelelekeleka ngoba ngibona ukuthi lo muzi qinisweni uyacindezeleka ngoba mina njengamanje ngifana nomuntu la ekhaya mhlawumbe ozama ukuhlengisima kodwa omubi la kule ndawo angazi noma lekhaya kufuna igcine lifile noma kanjani kodwa into injalo nje into ngingathi nje iphela lapho kwamanje umfana futhi onukubezile lo dadewethu owala ekhaya unina wakhe nje nangu simshiya lapha eclinic na indlu yakhe lapha lona wayemnukubeze okokuqala okhona emndenini uyisihlobo sala ekhaya kodwa ke noma engekho ke la kule ndawo ulapha mawubhenga ngasemkhuze khona indawo kuthiwa kusemadwaleni athi semadwaleni mama sezakhiweni kodwa nje around emadwaleni mawubheka ngasemkhuze ulapho
kuthiwa isihlobo sala ekhaya lona owamanje ula egcekeni ula egcekeni njengamanje nina nihlukene phakathi njengomndeni kukhomba lokho vele ngendlela ekwenzeka ngakhona nasekuqaleni vele kuloya wakusho lokho ngoba akwazi ukuthi Msweli sengathi kunesehle seshlile bese kuthiwa akuzokhulunywa njengomndeni yini ezokhulunywa kube kunube umuntu ekhaya yini kufuna ngamanye amazwi masithiwa uzokhuluma njengomndeni kusho ukuthi imbandadu lento iyekwe yes acindezeleke lo oqala lo ukhubazekile yes akekho ongakwazi lokho yes sekufanele udaba luphele nje makwenzeka lokho okwamanje kwenzeka emini kwenzeka ebusuku kwenzeka nje emini bakhona bambhadamayo umshana lo ukhona angathi umshana ombonayo ngabiza umuntu wabizwa lo umkhulu wabizwa naye umunye wala ekhaya yes ukuthi wozobona waseya ke lo basendlini basemnyango babesendlini la endlini kwagogo umfana uqasha phansi kombhede masenifika mase ngifika mina futhi endlini phansi kombhede waseyaphuma eseceleni ngase mina ngafika ngabuza umama ukuthi ena umfana bezokwenza la endlini wathi ena ufika wathi akakhumbula agibele embhedeni ngabuza ukuthi wasekwenza ngathi wamenza yonke into wathi akangamemezi uzomgawula ngocelemba ngakamemezi vele nangamfica ucelemba uphezi uma ngithi ngiyambuza wasengijejela ngamatsheka akakathathwa namanje umfana uthathiwe ngelanga afike ngawo amaphoyisa la wathathwa wahanjiswa le lapha esekhona maze umbeboshiwe noma ongazalani kodwa nje uthathiwe kulelo suku lolo wathi ngolesihlanu mangaphosisa ngithi wabuya umfana ubuye nini obuye umsombuluko uma ibuya ngomsombuluko ngoba mina ngesikhathi ngilandelela lo daba lomfana wathi ke lo engikhuluma naye ubuthelezi wathi umfana uzodedelwa ngesizathu sokuthi uyimina sekuyobe sekuthi uma umndeni ehlupha lo mfana umndeni funeke ngoba ungaphansi sazi somzali funeka amlethe enkantolo esikhathi sasenkantolo uma ehlupha usezo umndeni funeka umlethe usozothathwa isu ejele lengane eThekwini impendulo engiyithole ubuthelezi leyo ngina ama numbers akhe lo engikhulume naye wabuya umfana la ekhaya wabuya naleyo attitude ke leyo ongayicabanga nawe plus or minus neminyaka emingaka umfana angikho sure 16 uyafunda wayeka isikole wayeka kabili grade 8 to standard 6 yes yeah standard 6 mhlawumbe ake ngibuze mfowethu emva kokuba usisi wayehlukumezekile unjani aggressive akekho aggressive reserved unjani mhlawumbe sonke singalokhoza ukuthi isimo sakhe nolaka kanalo ulaka kulokho kokuqala nje lesi simo sakhe yes ngoba ikhona into enjalo manje ngoba namanje nje yabo nje mina ngifike asikhatsini la ekhaya ngo after 9 angithi mangifika la after 9 ngifice ekhuluma ebusuku kulelo sekulelo wathi ebusuku futhi ngaphaphama ekhuluma ethethe nje ekhuluma ngathi ukhuluma ini angithi mama kunjalo uyakhuluma nje uyathetha mangenjalo asuka hamba ikhona medication ayisebenzayo
Unika base besinika ama-forms ukuthi uma kukhona isifo mhlawumbe esibona ukuthi useyithelelekile ngaso. Yes. Singahamba naye siye esibhedlela. Kulokhu khona i-medication abamnikeze yona. Abanikanga lutho kulokho. Lutho nje, lutho. Shoko clean lokho okhulunywa. Lutho nje. Mana nile esibhedlela, uyile esibhedlela no? Kusayi. Wafika udokotela wamcheck. Yes. Udokotela wabhala ekhadini laphana wathi sister cela sinikeze i-medication. Kodwa bangasinikeza amaphesi agcina zasasambili se-police station ngasinikeza. Kwathu i-medication ayikho noma khona into abangichazelana nge-medication ukuthi ayikho into abasichazela yona. Kusho ukuthi mhlambe ukurasha kwamaphoyisa ahlule ukubekezela noma ukulinda. Kenga kesinawo kona ngoma leyo. South Africa. Akukho nento ethi ke okay mhlawumbe uzobuya alethwe nini azocheckwa ukuthi akukho atheleleke ngakho mhlawumbe akazokhulelwa yini ayikho into abasinikeza yona ngoba basitshela ukuthi bazoza ngakusasa bagcina bangafika baphinde bese bayeze benise ngazi befika. Namhlanje ulwesithathu silolu daba lwenzeka nini ngolwesibili ngesonto edlule bariportela kodwa bona ngolwesithathu baze bafika bona ngolwesine. Yes. Yeah, South Africa. Angifuni ukukhuluma ngenyanga abantu besifazane nokuhlukumezeka kwabo. Ngoba lento le uyabona mawuthi abuka ukuhlukumezeka okuningi udadewethu uyivictim kuhlukumezwe yena. Umfowethu ngapha ubhuti wakhe. Usiyabona ke lento ukuthi ihlukumeza wonke umuntu osegcekeni, ayihlukumeza ubulili. Wonke umuntu osegcekeni uhlukumezekile. Bese kuba ukuthi ke bese belinde ukuthi mhlambe ngase kube khona usizo noma bazongenelela bekwazi ukuthi babaphulukise kulezi simo. Siyacela ke South Africa ukuthi nesilekelele ukuthi udadewethu yini angayenza, yini ngathi i-medication uhlobo le-medication mhlambe ngasiyalela khona ukuthi akwazi ukuthi athole yona kwenze ukuthi kungabi khona into ukuthi emva kwenyanga ethile sikuyazwakala hawu usekhulelwe. Emva kwenyanga ethile hawu usenesifo esithize. Kanti ezinye zezinto lezi ngoba bekufanele ukuthi kulokhiya angazi ukuthi wacheckwa lathathwa igazi wacheckwa lokho uqala kwatholakala ukuthi kuhamba kahle. Bengicabanga ukuthi nani manje ke futhi angazi into zakwa medical azazi kodwa ngokuyicabangela nje ubuntu basikhuluma isinto ukuthi bekufanele ukuthi ngabe igazi lithathiwe mhlawumbe ba-check ukuthi akukho umonakalo kodwa ke noma bengathathanga phela igazi bazo-checka ngeinto zakhona ukuthi akukho yini umthelela omubi ongase ube khona. Suyeke lo mthelela omubi ukuthi unokubeziwe. Ngaphambi kuba sivale mhlawumbe umbuzo uzothi uzobheka kwena dadewethu umbuzo ngoba nithi lengane under age eyenze lo monakalo umfana ona 16. Mhlambe ke engqondweni yami sekuthi khona into ethi zikhona izingane ezincane zamantombazane ekhona kuleli khaya. Yebo ikhona. Zingaki nje? Zilishumi zo10. La icekeni? Yebo. Ukube benginamandla mina ngoba uyabona umonakalo lo mhlawumbe umonakalo omncane ongasiholela entweni enkulu ngoba bese kufanele ukuthi mhlawumbe belekeleleke udadewethu nilekeleleke kanje ukuthi mhlawumbe ke kuthathwe zonke lezi zingane nje ke kubhekwe ukuthi zikahle ngisesimweni esihleni akaze zithinteke akaze nokubezekeni ngoba ezinye ingane ziyakhuluma ezinye ayikhuluma kubonakala kudala idamage kodwa mase kubonakala ukuthi kunesihlava esinje egcekeni lezi ngane ziningi kakhulu mhlambe ilanguage ziyayikhuluma izakhuluma zizodwa ngale ayikafiki that time ifika kunina mhlambe kube sokonakele sekukudala kakhulu ngoba lokhu ngishiswa yini uma silapha kwaminyamanzi abazali bezwe ngezingane zikhuluma kuqhamuka umfana lo owayinokubeza ziyakhuluma zithi angimfuni kabi lo sibanibani belokho engifaka umuntu lo phathi nendawo zixoxa zodwa wasesondela umzali hayi ukuthi zeza kanje kumzali zayixoxa zodwa
zikhuluma ukuthi ngimfuna usibanibani uvele ngiqoqoshe ngifaka umuntu ngesikhathi engiqoqoshile yabona. Kanti ugogo walezi ingane ngelinanga wambona ubejwayele ukuhlala nezingane ayibekela imlenze omunye ube ngapha omunye umlenze ube ngapha wayikhuza leyo nto kusho ukuthi nesakhuza nje umoya emoyeni ukuthi awuhlali kanjani ingane awuyazi kwazi ukungekwantula ingane imlenze. Mhlambe ke okwami ucabanga nokubuka ukuthi uma kunezingane ezu10 ezila bekudingeka ukuthi balekeleleke futhi manje okwangampela kunalokho ebesicelile. Isimo sensinjani ukwesaba kwethuka ninjani eliselokho ebuyile umfana? Hey sethukile kakhulu ke nje siyasaba ngoba umuntu phela uhle hamba kule ndawo uma uhamba uye edrobheni uhamba ebusuku uzubuye ebusuku izingane esuke isele la ibuye esikoleni. Siyasaba nje kakhulu ke lapho ke angeke sikwazi ukungasho siyahamba siyile esontweni einkonzweni ngoba kuqala iweekend nje sihamba ngolwesihlanu size sibuye ngesonto. Siyokhonza izingane kwesinye isikhathi soke sishiyela ngenxa ye transport. Asithembi lutho nje obekhona nje asithembi lutho ngoba futhi kwakhona yena usisi usengamphinda futhi. Asiyazi into ayicabangayo vele nje obebuya nalesi simo somqondo nje ukuthi usabuya vele uhlinele wonke umuntu egcekeni asiyazi into ayicabangayo ngoba kho umuntu akhuluma naye. Siyasaba. Kodwa ingane eyondliwa la ekhaya futhi egcekeni. Yebo ingane eyondliwa la ekhaya. Ngifuna ukuba honest kini South Africa. Yes. Mina njengomuntu ola ekhaya ngimfundo umfana la ekhaya. Angazi uhulumeni angisiza kanjani angisamdingi la ekhaya. Ekhaya lika baba. Cela ukusho nje lika baba ekhaya. Akusile lethi ithi sibheke umsika baba. Njoba silapha sibheke angisamdingi la ekhaya mina. Uma ukuthi uma wakhe mhlambe kuyasika ukuthi ingane yakhe ayidingeki. Mayibona ukuthi mhlawumbe kukanjani engahamba naye but mina esayidini lami angimdingi. Ngireportile futhi la South Africa kwaNongoma ngendaba yotshwala obudayisa la ekhaya. Akaze kwenzeke lutho. Ngabathumela ngelanga bezokwenza lesi belanda usisi la ngokuresha kwakhe. Ngacela ngakhuluma nophoyisa engakhuluma la ngathi ngicela ukuthi afike lapha ekhaya kunesidleke sotshwala. But mangifika la ekhaya mangifona la ekhaya ngibuza ukuthi ukhulunyiwe indaba yotshwala kuthiwa akushongo lutho. Angazi kusefanele ngenze njani mina noma kusefanele ngize ngilimaze noma kufanele ngize ngishaye bese ngiyaboshwa ngoba phela bazoba amandla ukuthi sengishayile umuntu wesifazane bese ngiyaboshwa. Ngoba lento iyangihlambalaza kwamina la ekhaya nekhaya nje leli ikhaya lokukholwa ubaba ulishiye yelokukholwa lelikhaya sihlezi nje ngalapha sashiya ubaba kunendle yesonto la ekhaya and lento iyasehlisa ngisho isithuze endaweni. Yes. Ukuthi nje umuzi okholwayo udayisa utshwala but awudayiswa yithi sonke udayiswa nje intombazana but sesikhulume esadela ngendaba yotshwala and ngimubi ngoba ngilwa ngedwa lento kuleli khaya ukuthi utshwala angibudingi la ekhaya ngoba unemphumela emibi. Eminye yayo yiyo le esikhuluma ngayo. Yes. Ziningi izinto ezikhona angimdingi nje. Noma bekuthiwa yiphi indlela but angimdingi la ekhaya. Ilokho nje ngacela ngoba lesimo singiphazamise kakhulu umoya. Singiphazamise kakhulu kangangokuthi ngize ngicabanga ukuthi ube kuthiwa nginamandla ngabe ngiyathutha kule ndawo. Ngihambe ngiyokha somewhere. Thatha ingane zakwethu zonke sihambe sokwakha siyohlala lapha sishiye kule ndawo. Izolo ngithe ngiza la nayizolo ngelanga la izolo ngiphuthuma lesisimo. Bengazi ukuthi ngihamba ngobani ispeed emgwaqeni. Angibamba amaphoyisa le amahamba amaphoyisa ngihamba 108. Amaphoyisa athaya ngibopha ngoba ispeed engihamba kusendaweni ka100 ngihamba ngo108. Ngathi ayikho inkinga ngangibopha athi yini uphazanyiswe yini ngabachazela ukuthi nayi into engiphazamisile nansi. Sathi ukucoca namaphoyisa ngeluleke ukuthi no. Ekupheleni kosuku ngeke ufike la uyakhona. Cela ukuthi wehlise umoya ukwazi ukuhamba ngoba uyolungisa isimo ngoba uma uzohamba kanje ngeke ufike la uyakhona. But lesimo singiphazamise kakhulu empilweni yami. Kakhulu singiphazamise kakhulu.
Ngiyabonga. Impela ngihlukumezekile kakhulu emoyeni wami ngenxa ukuthi njengoba lezi ngane zihlezi nizibambe kanje zonke. Yes. Lengane nje esala lengane isalwa ngumfowabo wendoda yami. Yeah. Umfowabo okayise omkhulu babo bayilamana. Bayilamana. Manje lengane nje le lonina walengane usalelwe la ekhaya wakhulela la ekhaya. Yes. Noyise wayo wasalelwa la ekhaya wakhulela lapha ekhaya. Waze wathola lengane. Manje nje ngendlela okwenzeke ngakhona ngihlukumezeke kakhulu ngoba kwayo lengane noma nje ingabanga nakho ubuntu kodwa nje ingane ephila kakhulu ekhulele nje la ekhaya ehlonipha futhi kakhulu into eyonile kusho ukuthi kone bona lotshwala yibo lotshwala obonileyo bakwazi ukuthi buyikhiphele ngaphandle kodwa ke noma ngabe uyakhuluma ayisho lutho iyayithulela nje manje nje ngaleyo ndlela yikho lokho ndokuningi okungihlukumezayo nakulezi ingane ngoba nje lengane umuntu ke mina ngiyayihambela ngiyayisontela ngisonta ngesikhathi sonke iviki neviki ngiyasonta la ekhaya lezi ingane ngiphume ngihambe mhlambe ngiye kuthile endaweni ethile yosonta khona ngibuye ekseni manje kulesi simo esenzeke kanje engisibonayo ukuthi sonile manje kanje angisazi yingakho ngithi emoyeni ngiyahlukumezeka hlukumezeka kakhulu ngoba angazi ukuthi manje sengizosonta ngithini futhi ngeke ngize ngihlale ngoba kwenzeke nje ngeke ngihlale ukuphela sengithi uNkulunkulu kangibonele ukuthi ngenza kanjani ngoba mina ngifanele ukuthi ngayibhalela ukuthi mina ngiyokufela esontweni ngoba ngasalelwa esontweni ngokuzalwa kwami ngasalelwa esontweni ngifuna ukufela esontweni manje makwenzeka ngalendlela manje nje ukube nje lengane ikwazile mhlawumbe usondelana nami noma mhlawumbe ikwenzeke ngalezo indlela ngoba kwayona ngikholwa kahle ukuthi iphoqwe utshwala yaphoqwa yilengane ingane inezingane ezine lezi ngane ikhona ingane indala enye siyasebenza yomfana iyasebenza empangeni iphila impilo enye sesikoleni yenza u10 elamana nali ziyaphila phila impilo noma kuyilokho kuyingane kodwa nje akho lutho engithukayo enganeni kodwa ngiqalile ngayo lengane iqale ngabo lotshwala yabhema ugwayi yabhema insango yavele yale kuze iyaphenduka nje umhlwembe yaqhekeza izindlu ngaleyo ndlela nje yabuya esikoleni yayiswa esikoleni yabuya yashintshela kwesinye isikole ukuthi mhlambe kanjani la shintshela kwesinye isikole ngale ayizange iphathelele yabuya nje ngoba izogila lemkhuba manje nje ngithi angibonge abantu benkosi ngibonge kakhulu impela nje ukuba nje nani nizoluleka ngiyabonga nje kakhulu Ayanda madoda igama lami ngize ngomuga nomhlola owehlela ekhaya sengithi ke cha angahambi ngakuboni ngoba kuyasho ukuthi ingane yakho esolakalayo ukhona ngakusho ingane yakho nje ukuthi injani ihlonipha ngahloniphi babwayo umndeni wabo konke okuxoxelana izizokwenza lesimo ikhona into ebikhomba ukuthi ingagcini yenza izinto enje bengakhombi ngesikhathi kwenzeka lento bokhona la ekhaya nawe uhambile wabona angibonanga ngendlela emini
kodwa mase bekutshela wafika isimo wabona ukuthi kwenzekile. Abazi benjene lutho nje lo umzala lo uzala uanti wafika nje bela naye ingane lapha ngilele mina. Emva kwalokho azi benjene lutho ukuthi kwenzani. Zingaki ingane zakho? So bangaka abafana? babili. Amantombazane? Babili. Mangana namantombazane? Oyedwa 19. Omunye? Na 12. Lona owenza umuka ongakanani kulamantombazane? Kunamantombazane? Lamantombazane. Kulamantombazane? Kulanentombazane. Umfana ntombazane. Oh yes. Oyintombazane yokugcina. Okay. Emva kwalesi isimo uzizwa unjani ngengane yakho? Ngikuhlungu namanje ngikuhlungu. Ukuthi yenze lo. Ngazi ukuthi ngizoyisho usaphi. Okay. Ubaba wayo ophi? Usebenza kanjani Sithole? Ukhona. Usenza Sithole? Emabhasini? Ushayela amabhasi? Yakhe. Lezi ngane ezakhe zonke noma ile yakhe? Ezakhe zonke. Yini angahlali nazo? Shuthi ngihluleke. Ugane wena uSithole okwenza ukuthi angani? Ayisosithole ungema. Ungema. Osenza kwaSithole ungema. Unawo makoti? Angimazi lahlala khona kaSithole. Nosengisho ukuthi ngokugcina kwakho wayenengodusi noma wayenentombi na ithini ubudlelwane benu? Angimazi mina ngamshiya ngenamuntu kodwa kwemanje ukhona uhlala naye. Wena wawumuntu wakwi-street sakhe. Ni inhlelo zenu zaphazamiseka. Umuntu wahosha inyawo wena noma uyena? Ubone esenamabatha? Okay, no. Ngoba akekho asiyasinya. Ngifuna ukubuka lento yezingane. Unezingane engaka masikhipha lezi zakho? Angimazi mina khona nganaziceleni. Izingane wakho mhlawumbe wayihlawula akayihlawulanga? Wazenze lutho. Okay. Ngifuna mina sibuke njengoba lengane iveze lento eyivezile. Kukhona ukwesaba onakho ngengane yakho ukuthi lento le awazi noma beqala noma into yakhe ukwakufika emqondo nje okwase kuba ukuthi awazi ukuthi uzomshonisapi. Benginakho lokho ngoba vele obese nginike idaniso. Ubaba wakho wamtshela? Yebo. Uthini? Akhalisiso. Okay, uyeke lo mbuzo. Ingane yakho iphi le ntombazane yocina? Sesikoleni. Akaze ube nakho kwesaba ukuthi sekwenzeke lokho ukuthi engajika ajikele ingane yakho ngelinye ilanga uma ukuthi akakayijikile? Akaze ukubheke lokho? Yamsinda. Konje ithi malume lengane kwena mfowethu? Hayi uba uncane. Uba uncane. Wena uba uncane wayo? Uba uncane kalo. Umzukulu lo wethu. Okay, ngisho leyo mfana. Uthi mkhulu. Mina bengithi
usisi ukwalicela usizo ngisho ngoba ekhala ngokuthi ingane naye ngoba idlebeleka akazi ukuthi uzoyibekaphi akazi akubikele ezosho ukuthi okay akazi sike salikhuluma lolu daba mhlambe noma engakafika ubhuti nike naye ikhuluma lento as a family nindawonye ngoba ngiyacabanga ukuthi mhlambe enye into ebizosilekela akaze nibe nalo ithuba lana ikhuluma khona niyikhuza as a family ungangafika ubhuti mina ngikaze ngibe mangazi mhlawumbe bake bayikhuluma mama mhlawumbe nokuthi ukuzwisela ukuthi ngike nayikhulumani le ndaba njengomndeni engakafiki kwababo na kanye naye umama kamfana ngiyakhuluma ngaba ngibiza lo walokhuza ngoba kwakunobungu wahlanganise ekhona mama umfana wona okunomfowethu John nobani no Sam noma nayo kodwa nomkakhe lo okay nakhuluma lo daba okay mhlawumbe into nayikhulumayo ithini nanikhuza noma mhlawumbe nanithini ayibizwa ngani akabizwanga lo cha wayekhona lo mfana wayengena umfana wayengekho sesho ukuthi ekukhulumeni kwenu nanikhuluma ekukhulumeni kwethu kwakukhulunywa naye ukhondiswa lo ukuthi manje njengoba lengane isiyenze wathi ke lo uJona wathi cha ngicela ukuthi wena zibophe uma befika bomthetho beyithatha kube sezandleni zakho ukuthi nawe uyabopha ngani mabeyithatha amanye amasu wayethi mfowethu uma befika bomthetho mawuphoyisa wena ulekelela namaphoyisa ukuthi ingane ibe sendaweni ngoba awuhlangene nale nto yebo wathi uyithathe ibe sezandleni zakho ukuthi ubamukeli kahle wathi njalo wathi ubamukeli kahle wathini undodakazi kulo cha kaphendula ngalutho all right naye mhlambe omunye nawe udingayo usizo naye mhlambe uyalidinga usizo ngoba ukuhandlisha lesimo kumelana nalesimo ingane yakho mayiqala idlebeleka ngoba mayethi nje naye ngoba into engenzeka la umfana manje eqala idlebeleka kanje asana noma uyaqala noma akaqali kodwa into ezokwenza ngohamba kwesikhathi uzovela ajikeleke lezi ezakwaboke manje singakakhulumi ngalezi thina besikhuluma ngazo ukuthi la igcikini oba kunezingane ezingaka nansi into mhlambe engenzeka yilena le uyadinga ukuthi alulekwe alekelelwe ukuthi ingane kufanele enzeni mhlambe mina bengizothi futhi enye into bekufanele ukuthi ubaba wayo ingane uyaziswa officially ngomonakalo ewenzile noma masikhuluma ukuthi ingane masithi thina bakwaDlamini ayingeke babo ingane awuthathe ingane zakho zibe ngakuwena ngoba vele asikho isidingo sokuthi zibe ngapha bekudingeka ukuthi naye ayibonele akwazi ukuyikhulisela ngoba mhlambe okunye ongabedale lokho sinakho nami ngomunye walabo ukuthi nginezingane ukuthi angikhulisanga mina kodwa ngikhona ngiphila uyabona ngezathu ezithize uyabona lento ukuthi uma uxabene noma wengane bese uchitha amanzi nendishi
nami ngomunye ngoba nayo lengihamba nayo ayihlangane ngendlela hayi ukuthi ikhule sandleni sami nami ngomunye so hayi ukuthi ngisho ngoba ikhona enye yomfana nami enginayo futhi nayo sahlangana ngendlela mangichitha amanzi mina nami ngichitha amanzi nendishi ezinye zezinto ezizama ukuthi ke njengamanje lamaphutha enziwa yithina singaqhubeki nalawo maphutha ngoba amanye awo yila akona wonke kodwa amanye yila ngoba ezinye ingane ziyazwela akuzona zonke nami ngikhule ngaphandle kwesandla sikababa ubaba behambe yosebenza abuyahamba shabalala jubalala kodwa mhlamba akusicindezelanga kakhulu noma kwasicindezela kodwa asicindezelanga ukuthi sengabona umuntu wangaphandle uthi hayi lona wakhulu ubaba engekho ezinye ingane kusheshe kubonakala ukuthi hayi ubaba ubengekho la so ezinye zezinto mhlambe ongadinga ukuthi sikhulume ndawonye mhlambe lami lokugcina belizothi bengizofisa mina mndeni wakwaDlamini ngoba usisesela mayithola ithuba sebhodlile nje ke sibuye sikhulume njengefamily njengoba umkhulu wengane esho naye sibe ndawonye sibe kwi-platform efanayo ukuthi sifuna ukukhuluma ukuthi ayingeke ngoba ngempela uyacindezeleka nezingane ezocindezeleka ingane ayihambe yekubabwayo kutshela ubabwayo noma kubisa ubabwayo ngoba ziningi lezi ngane ezo4 ziningi kakhulu kuyofika kule yanto ezizodayisa utshwala angithi uzamela lezi ngane uma kuthiwa lezi ngane lezi ngoba ethi zinobabo yedwa uma ubabwazo engathatha lezi ngane nalento ingaxazululeka lento ba akasezuba nazizathu ngempela sokuthi why udayisa utshwala egcekeni angithi ngoba vele sikhala ngakho ukuthi lokhu the very same tshwala ikhona ukumthelela enganeni kubonakala khona kakhulu so kucindezela yena kuqala yena kade ethi udayisa utshwala ngendlela ukuthi uzama ukuthi uphilisa izingane kusho ukuthi ke manje uzidla njengenyoka angithi inyoka mayishayekile yalimala kabi zidla yona so sekuleso simo bengafisa mina mndeni wakwaDlamini ube umuntu uyakwazi ukusenza ukuthi ke siyikhulume lento siyikhulume ndawonye sikhiphe ihlava ukuthi umuntu eyihlava ingane lo alalela imithetho eyala ekhaya isihambe ngemithetho yala ekhaya uma kuthiwa uyakhala ke bengathi mina dadewethu uma ukhala awukhale lapha kumkhulu malume ukubaba wakhe ekekhale kwena ekekuhluphe nje ungenalutho kulungile nami ukhona umshana lapha ekhaya uyakhala nami ngingamniki lutho akhala manje malume ngifuna ukuthi uthi angikwesinye isikhathi amandla wekho kodwa sibe nalowo moya kunokuthi egcekeni uthi sihlukene phakathi ngeke sizisiyakhe le South Africa sikhuluma ngayo uthando bani ngeke egcekeni ngeke ngasho ngathi into esifuna ukuyitshala la ekhaya sizotshala uthando olutshalwa ubhuti sifuna lolu lesidi lembewu sihambe siyitshala sihlwanyela izwe lonke ukuthi abantu bebone ukuthi ikhona insizwa basekhona obhuti abakhona ngicabanga ukuthi uma ikwazi ukumela udadewabo nawe usengakwazi ukuthi ukumela sisi ngiyazi ukuthi kubhlungu kabili amehlo onke abheke kuwena insolo zonke ibheke kuwena usakhuluma ngalokho yes undodakazi wethu kwakuveza umama sihleli kamnandi kabi naye yes engane yakwenyini kodwa siphila naye njengengane yakwethu yes Leli ilanga nje wakwakhuluma sihlalele nje wathi mina nokuba ngiyazizwa ukuthi ngingwala ekhaya kungenxa yenu esho ubaba omncane wakho hamba ngenqola esho ugogo wakhe eshonile sihleli kamnandi inkinga nje yiyo lento eyenzeke kule ngane yavele yasisusa lezi zinto iyashayeka ngeke ngaze ngayitshela ngathi wena uzofela ezandleni zabantu uzobophisa abantu yeka lokutshwala yeka lokugwayo ubhemayo ngayithusa ngithi sobiza amaphoyisa wena uzobizela amaphoyisa ubuyele esikoleni athi wabize ishidlalo wabize phela gogo ngithi nje yazi ngizowabiza uzoxakeka ngithi ngiyayithusa hayi hlushwanga kahle umuntu osixabanisile yiyo lengane ngalento evele yayifaka kuyona yes all in all nje sinazi ingane zakwethu endlini kwethu kodwa siphila kangcono nalezi ukwedlula lezi zakwethu ngiyayizwa lenkulumo yilezi siphila nazo kangcono so into esisiphambanisayo nje ke yiyo lemkhubo esivele yagilwa yilengane ongathi ke sesiyaphambana sisi futhi ungikhaliswa ukuthi njengoba nalesi sikhathi ukuqoqeni iyayingekho lengane njengoba nali emthethweni ke nakhona
ngingeswa noma mhlambe nakhona bake bayithinta nikuyiyala ngoba kuyangikhalisa lokhu ukuthi mhlambe be nalabo omkhulu ebebethe bayahlangana abayibizanga lengane beswe ilakalayo ukuthi bayehluleka yini ngayo ngoba ngilanda ngonina nje ngithi unina uphile kakhulu unina usalelwe la nonise wasalelwa la bakhulela la lengane futhi ishonipha enye indlela ishonipha enye indlela ngisho la ekhaya nje ngisho umndenini wonke uyayethi ingane enye ithi ngumama kabani ngibaba kabani lo akasho ukuthi ngibaba kabani uthi nje ngubaba athi nje ngomama nje bonke akekho amehlukanisayo ugogo ngugogo nje wazi wangedelela nje wangiqamba igama wathi ngishiya inkophe wathi inkophe eyishile singaba inkophe eyishile ngiqanjwa nguye nje lengane nje ebuye esikoleni yabuye esikoleni yangenela utshwala yazoba inkinga nalaba ke akho umuntu oke wayiyala wayibuyisa phansi kwakhulunywa naye njengoba ikhala nje ayazi ukuthi izophuma ishonephi ngoba akho msema eyaziyo ngishekha khonina akasimuntu akasiwa muntu noma ngabe konakele noma ngabe kuhle kodwa kula ekhaya. Ngiyacela insizwa asingachithi amanzi nendishi. Ngiyacela insizwa zakithi indala kunami incane kunami siyacela ilingana nami asingawachithi amanzi nendishi ngoba uma senza lokho uchitha amanzi nendishi ke ukuthi mawungezwananga noma wengane bese ke uvele ulahla konke uma wengane nezingane ungabusayinaka ungabusayisupport leyo iyahlupha ngoba isiholela la silazi khona nje ezinye zezinto ukuthi siyeke ukwenza into irresponsibility yethu mawunengane nomuntu ingane yakho ufuna ukuyisupport wazi ukuthi kuphi ngasikhathi sini wazi ukuthi idlani kuumsebenzi wakho njengomzali ukuthi uma wayo anisezwani ukuthi uma wayo usenomunye umuntu ayikho into efuna wena lapho ngoba vele impilo yaqhubeka kodwa okhulu ukuthi imbewu yakho ihlakulele phela ilokho angakusho South Africa. I thank you.